Siyawamukela ku-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Qala ukuthondela lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Ubanje ubuqili bafikile eMbalula lokho kulandela ukuthi uGotole ehambela imikhankaso yasemarenke ekhuthaza odrive ukuthi bavotele lephili qembu futhi kanti ke ufikile eMbalula ube sethatha isinqumo sokuvakashela naye engxenye yamarenki asempangeni njengoba ke uGotole ezofika qale bese kulandela ufikile eMbalula. uGotole ke ube seshiya umyalelo ukuthi uma ke ufikile eMbalula noma bengayi kumlalela kodwa ke bebe nesiqinisekiso sokuthi bakhumbula ukuthi ubaxhaphaze kanjani ngalesikhathi ke uMbalula efuneka emarenki wathi andizi njengoba ke eseyela njengamanje eseyoncinga ivoti cha akusona isikhathi sokuthi bengakhankasa lesi njengoba ke nohabe uNtekza Tethelelo egcine kubona lokhu uSakuMbalula ubeke esethi habe sizojika izinto thula mntana wena ukhalelani thula mntana wena ukhalelani thula mntana wena ukhalelani thula mntana bafowethu nanazi ukuthi izinto ziyojika kanje bafowethu wazi ukuthi laba ukuthi bayoke nabo nje kube khona into abayikopelayo uGotole usemntalabhe lombhemo sesithombeni wamntalabha wazi wabona ukuthi awuthi ngimjahe nami mayisuka nje rank nami ngiyangena erank nami ngiyokhankasa khona webafowethu siyazi ukuthi lo mkhankaso njengalowo kugijima amarenke abantu akade benganakiwe odriver bamatekisi imboni nje yamatekisi eSouth Africa iqembu noma ugovernment wethu okuyena ophethe njengamanje ubengayinakile enhlobo imboni yamatekisi. So uma sesibona sebegijima kanje emveni kokuba umfoka Mdletshe egameni leMK ethatha isinqumo sokuthi no man ake sigijime wonke amarenki bonke odriver kufanele bavotele iMK. Awasuka lo baba basuka manje labo njengamanje bayogijima emarenki. Nansi into engiyifunayo bafowethu kubashayeli bamatekisi bafowethu ngoba kakhulukazi emarenki abantu abaficakalayo kakhulu ibona odriver bamatekisi. Yabona bafowethu uma befika labantu ukubathengisa kahle ukuze babone ukuthi njengamanje asikho happy asifuni. Uma befika emarenki noma iyiphi irenki abaya kuyona mabefika nje emarenki singayi vele niqhubeka nisebenze nilayishe njengenjwayelo bafowethu niqhubeka niyosebenza abakhona bahamba bayothenga ukudla lapha badle bathenga iziphuzo babukelele kude kunga-attend umuntu lapha nabafowethu ngoba vele kuzodlalwa ngani. Siyazi kulesi strategy seMK strategy futhi nakhona isiqhamuke noGotole ukuthi no man emarenki siyayidinga iqembu lepolitiki siyayidinga ubuholi obuzokwazi ukuthi businake ematekisini wayesengena emarenki wonke amarenki akhona wasuka lo baba bekwabo MK bekwabo